ngithi uyabona ke lokho wayesangenze khona kwakusayisiqalo, kwakusayi-beginning, kwakusayi-welcoming ceremony. Uthi ngenilanga angifonela athi sithando sami ngisacela ungivakashela phela noma a week nje Nkosi yami ngiyacela. Uthi nami ngipheke impahla zami, ngithatha isiphongo sami esicijile ngisibhekise khona endlini yakhe la ahlala khona. Uthi ayi ngifike kube mnandi. Uthi ngenilanga ebuye endlini. Uthi kufika usekhuluma kamnandi. Uma efika uthi mama yazi mama phela la ngize ngihamba ngabona iskipa lapha esu-300 and ngithenga obhaqa bangidle kakhulu. So mama ngiyacela phela cela nje ungihlangabeza mama. Uthi nami ngiwukhiphe u-300 ngimnike phela udali ukuthi ahambe uthenga iskipa. Uthi ayahamba abuye naso iskipa. Uma ebuya naso iskipa ngisibuke lesi skipa. Uma ngisibuka lesi skipa it was giving the vibe yokuthi ayingeke. Uthi yabo umuntu wakho umazi ukuthi ujoyigqoka mhlawumbe ama brand anjengo Adidas, Nike, useqhamuka neFabian. Uthi ngimbuze ngithi mina hawudali siwathanda lama brands manje. Uthi athi hayi mama ngihambe nje uma ngithi ngiyadlula ngibona lesi skipa lesi ngasithanda and bese kwi-sale so ngase ngiyasithatha. Uthi hayi nami nginganaki. Uthi ngise town one day ngihlangane nomunye umuntu akazona naye ethi yabona ngane ngasekhaya sengikhathele ke manje. Uthi yabona lesi skipa lesi akasanda kufika naso leso skipa leso usithengelwe intombi. Uthi ngithi usho kanje ethi yebo ngithi usithengelwe intombi. Athi okay. Uthi uma ngifika endlini yakhe ngafike ngathi ngena ngesikero. Uthi ngasiqala ezantsi ngawusikhipha phezulu ngasike emaceleni. Uthi ngenza isiphambano kwaba ama pieces. Uthi ngaqeda ngasithatha ngasibeka la akazosibona khona. Uthi futhi uma efika akabuzanga. Uthi akayikhulumanga nje wathule ngathi kwi-ID. Uthi akayikhulumanga indaba yesoskipa ngaze ngahamba ethule nje. Uthi nje futhi akaze ngibuza ukuthi ngisikeleni. Uthi wathula. Uthi one day ihleli ke ngene icolleague akhulume nomngane wakhe ethi hayi ngisazokhuluma nomama. Uthi uma eqeda ukuvala ucingo athi mama lana kufuna umngane wami uthi icela siye endaweni yokuyijabulisa ngisacela ukuhamba. Ngithi mina hayi okay. Uthi ngisukume ngimkhiphele futhi impahla akazoyiqoqa. Ayi ahambe ogeza abuya athi uchofa ifoni aphume ahambe. Uthi uma ephume ehamba uma ngithi nhla ushiya ifoni and iyakhanya. Uthi immediate ingene kuma settings ngihambe ngiyonyusa isikhathi lapha ukuthi ingasheshi icime ifoni. Uthi hayi ngingene ku WhatsApp. Uthi ngihambe ke lapha ngifike ngizenze uKing Ginger. Uthi ngifike ngitype I love you ngiqede ngifaka uheart. Uthi inoveli yamantombazane ayevela. Uthi inoveli uthi ayi ngingene kweyodwa. Uthi hayi uma ngifika ngifunda. Uthi ngihlangane nemessage ayibhalela ibirthday. Ngithi noma ngathiwani le message exactly ncamashinqo wayibhalele mina. Uthi ngikhipha ifoni yami ngicomparison. Uthi nje the only thing ehlukile yigama lokuthi kumina wathi mabani kuyona wathi kumabani. Uthi yabo copy and paste. It was copy and paste. Uthi hayi ngibuke ngiqeda ukubona ukuthi engeke it's too much. Uthi hayi ngihambe ngibuyele kuma settings ngifike ngishintshe ngibuyisela isikhathi lesa ngisusa yonke into ukuthi nje ngike ngafika la. Uthi ngiqede ngiyibeke eceleni ifoni. Uthi ngithe ngiyibeke eceleni ifoni angene gulukudu athi ukhohla ifoni yakhe ngimtshengisa ukuthi nansiya ayithatha ngibuke futhi nje ngiyithulele aphuma ahambe. Uthi mephuma ehambe ngangazi ukuthi okay